to pay. I'm recording. I want to see if he's going to pay. Where's the slip? Malila for 50 rand. This is not private. This is illegal. This is my farm here. I don't care if it's your farm. Do whatever on your place. This is our place. Okay. You cannot tell us it's illegal. Maju koka malila. I'll put it on TikTok. Ngiyabuza koka mali. Lindela. Ngiyathanda ukunibingelela nonke abalandeli baleli page, ngicela uku-like, ushare, uphinde ucomment wakhohlwa njalo ukufollowa lona leli page leli. Iyona-ke le video le trenda lapha ku-TikTok ithathwe nguJennifer. I think naho benqamula la uJennifer then wayeseke eyithela kulamadoda lawa amathathu athi wona agadile la futhi ane-toll gate emele ikhokhele uma ngabe usebenzisa wona lo mgaqo lo. Umqophi wevideo kunguJennifer ubeqhamuka eCarolina eya e-ML. Labafethu laba baphethe yona le toll gate le bathi nje bafuna u20 rand and zonke imoto ngathi ikhokha u20 rand noma ngathiwa mhlawumbe imoto yakho inkulu yinde ine height enkulu kuyafana nje iprice iyafana ukudlula kuyona le toll gate le abayakhile. Uma betshela ukuthi lento abayenzayo illegal bangaboshwa bathi hayi banemvumo abayitholile kumasipala yokuthi benze le toll gate le. And kwangathi futhi sebejwayela abantu abajwayele ukudlula kulomgaqo lo ukukhipha labo 20 rand. Uma ubuka nje la kule video le lo mnikazi weBM akakhulumanga nje kakhulu uvedane nje wadlula wakhipha lo 20 rand waqhubeka nendlela ukhombisa kona ukuthi ke into nje lesinesikhathi eside ikhona le toll gate. Uthini umbono wakho wena mlandeli waleli page uma ngabe kwanda ama fees kanje njengoba nje sisaxakwe yilama fees akhona okuthiwa ama protection fee ongazi ukuthi i protection fee yani leyo. Aniboni kodwa ukuthi abantu basazokhokhela ukuthi bayasebenza ngoba phela lama fees la enziwa abantu abangasebenzi. Yebo ubugebengu kusuke kuyigebengu kodwa okudala ukuthi abasebenzi. Ngicela ukuthi ulike, ushare mase uyafollow.